Mlalelo wami, ngizothanda ukubingelela. Uma usuku lakho luqala la ngicotha nje show ukuthi uyasubscribe, uyalike, uhlala nami ngihlala nawe, ngikususa ekuqaleni ngikufaka ekugcineni. Okay-ke, ubaba uMsweli uthatha uhlelo lokuthi asize abanye bodadewethu nabafowethu abasemgwaqweni ngenhloso yokuthola ukuthi kunezathu ezihlukahlukene ezidala ukuthi abantu behlala emgwaqweni. Bahlangana-ke noma ngubane noma ngingisalikhumbula igama lakhe. Njengoba umbona esithombeni-ke namhlanje sikuthathela ividiyo yakho ubaba uMsweli eyomthengela iy'mpahla ezama ngayo yonke indlela ukumshintsha nomqondo wakhe indlela ofanishina ngayo ezama ukuwushintsha. Okay-ke, lana akwaze khona ukuthi egcine emthengela iy'mpahla ezintsha, wakwazi ukuthi amenije futhi amthengele ney'nto zokugeza ngokuphelele. Bafowethu, asikubonge lokhu ukwenza ubaba uMsweli, singakufeli ngaphandle noma-ke singakufihli ngaphandle. Ngizothanda ukuthi uma kuwukuthi usuku lakho luqala la wenze sure ukuthi uyalike, uyasubscribe, uphinde futhi wenze sure ukuthi ividiyo ayilindi iziphele ebese uyakhomenta ngokuyikhona-ke osukubonile. Uma kuwukuthi-ke kunamavidiyo ofisa ukuwabona ngoma ngubane ala ngezansi, uma uhambo lwakhe luqala ala ngezansi uzokwazi ukuthi ubone ey'thombeni, ngizokufakela namalinki la ku-description. Ngiyafisa-ke bafethu ohambeni lawa uMsweli ukuze kubonakala ukuthi mhlambe siyamseka noma-ke uma ngabe sisuke sifaka amavidiyo kanje inhloso ukuthi simsupporte ey'ntweni asuke zenze ezinhle emphakathini. Kunesithombe la engizosifaka noma-ke isithombe osibona lapha esikrinini sakho. Uma ufisa ukuthi unikele kodwa kuwukuthi ukude awunawo amandla ukuthi noma-ke awukwazi ukuthola isikhathi ohlangana naye, ungasebenzisa leya mniningwane ukuze ukwazi ukuthi unikele, ukwazi ukuthi ifike kuyena ilekelele la ufisa ukuthi ilekelele khona. Ngaphandle nje umusha isikhathi sakho sizongena kuyona-ke ividiyo la khona esithatha umangubane esekwazi ukuthi eyomsiza amthengele lezi zinto ekuyizona-ke engithi umthengele zona, waphinda futhi wamenzisa icebo lokuthi ageze alungise kahle indlela yakhe, njengoba-ke kukhona nala achaza khona futhi indlela azokwazi ukuthi amsize ngayo. Asingene kuyona-ke ividiyo yanamhlanje. Afrika mayikontinenti, Afrika ungabe udlani? Ngabe udlani welokhuza lapho? Hayi azishe dlana lokhuza. Sisendaweni yethu. Ipoint lethu beku11. Manje ke lana ke awukwazi ezinye siyawubamba 11 ezinye siyubamba 11 abanye bavuka ekseni kakhulu kuyophantwa. Uyabona lana kuhlala egijinywa njalo, abanye bahamba abanye bamile abanye bahleli phansi. Nangu mangubane namhlanje uthi izolo uvela kangaba khona, angimazi ukuthi ubephi. Buka dokotela athi ubephi izolo. Izolo ngibele ngabambeka nje Uvela wabambeka ngalala ngipapha masekuthiwa usanda ukuhamba manje. Ulaleho kodwa ulalanga la? Cha, bengalalanga, ngileli la phezulu. Kuphi khona phezulu? La. Kanti unemizi emingako namangubane mangaka amasayitha? Alisiwubuza mina ngibambele khona i-shutdown. I-shutdown ikufice ngale? Yes. Kanti kuye kuyene shutdown? Mangalalanga iy'nsuku. Amen ma. Sikubona sidlula ngelokhuzana ngetekisi. Ma. Hayi ngazi baba umthwelike lona. Siyabonga. Wathi ngoba ufuna ngihlikeleni ke. Liphi ibhakede? Madoda mana lokhuzo mana ungahamba. Nanti sesilenza khona la. Ilona le bhakede. Lona ibhakede ayisekho indlela esizokwenza ngayo. Hayi ngifuna ibhakede bomsweli. Hayi ngeke. Ufuna ibhakede? Leli bhakede. Hayi leli bhakede. Ibhakede. Inenkinga enkulu. Leli bhakede leli. Yabona leli bhakede leli. Ngakithi ngifuna nanelokhuza yakho bomsweli. Kodwa nje kukhona ukuphuzise. Hayi leli bhakede leli linenkinga. Linenkinga eningi. Linenkinga eningi leli bhakede. Ngeke phela. Nanti ibhakede. Siyabonga kakhulu. Ngiyahamba. Siyabonga. Inamba. Yep. Iphi phone yakho uzongubhalela? Hayi. Akakhululekile imali. Ayina i-pin code? Hayi ikhona uzoyifaka. Faka i-pin code. Hayi ngihlezi ngicomplain. Ngakufakile. Ukuthi abahlelele lezi ngane ngoba ubusuku nemini kuhlezi khona. Babamba nengane zethu futhi. Sikhala abantu bekugcina abantu babedubule zonke lezi. Yebo lo. Awuqiniseke baba. Imoto zabantu la, abantu inkunzi la.
manje ngenze njani ke le foni ngithi ngiyayidayala oh mana ke mana nakya nansi ya yona le nakya uyigcina ke lo nami yes thank you siyabonga kakhulu yama nangu umuntu uyomlanda uzobuya naye uyolanda lo movie usisomdala umuntu wakhe hayi lo khuphukayo yilo asasenayo la bantu nabantu abangaka sisomdala nabantu abangaka antu sisomdala lo hlala uye lo sihamba asenayo oh omyeni lo waseTanzania okay uthi wena mangubane ubuya wangalala la walala ulalephi laphezulu i-shutdown ekufice ngayo i-lockdown manje lani nesimo se-lockdown leni yeyi ukulo mfana weproposal ungahambi phela uyaphi niyaphi manje heyi labo lokhuza udila nabanye abantu oh waphapha nini ngibomela kade kuba kayi-24 awucabanga usisi wakho bekulindile la uyabona nje uyabona umama ka-Trustfield ka-Metropolis ungithumelela imessage ngifuna ukuyifunda labantu beyizwa umama ka-Trustfield ungithumelele yeyi siyaphila lokhuza yabona nje umama walona ogqoka samaphoyisa uthe ngiyabonga baba noma ungamficanga message ayizolo uMetropolis engabe uyoyivula kuphi imgqomo Nkosi yami ngenelela ngilove ngisho etohweni ngoba ngifuna ukubona umntwana wami engase ngidelile ngaye ngiyabonga qhubeka njalo baba ungapheli amandla umama kaMetropolis uMetropolis lo hlala la into angibhalele yona wena usisi wakho uyangifonela angisakwazi nokubamba ucingo ngoba wena awukho awuxoliseke kusisi wakho xolisa nje xolisa ngifuna umuntu oqale xolisa tshena usisi ngiyaxolisa sisikhethi bengithi bengizimekile ngisengabanjwe ubuthongo phatheke kabi sengivuka ukuthi kuthiwa usanda kusuka ubaba uMsweli angisakhona ukumbona bengithi ngizokubhaza nje namhlanje ukuthi ungifonelela yena ungixolisele siyabonga usisi uzokuxolela cha nabantu base-South Africa nizomxolela ngoba manje iplan ebenginayo angisakwazanga ukuyi-execute okwasha abantu ukuthi khona into ebengifuna ukuyenza naye izolo siplane izolo funa siplane today siplanele ikusasa okusho ukuthini na okusho ukuthi-ke umangubane sengizoplanela ikusasa into esoyenza kusasa soyiplana today ukuthi kusasa sizokwenzani ezokwenza sibone ukuthi userious yini ngoba enye yento mawuthi uyafika ubafica bengasekho cishe ungazi noma ba-serious noma suya-understand le nhliziyo yami ibuhlungu kabi ngokungakuboni izolo ulale inhliziyo ibuhlungu cabanga nobhuti wenu osebenza emsakazweni Ukhozi FM usiqemeza naye uthe nje uyafisa ukuthi kube nentazo yeyi lokhuza kube nento azoyenza sibuka ukuthi singanilekelela kanjani ngoba into yokuqala ekufuna sinenzele yona ukunikhombisa uthando u1 nje before senze yonke into imizamo yokuya ekhaya yokuyo rehab into ebalekile ukuthi sinikhombise uthando siyanithanda ade ngitshela abanye la ngade ngimtshela ngithi into ungaba ingane yami ibe la ukuba semgwaqweni awube semgwaqweni ngoba ikhanda lakho lingasile ngoba ungahlakaniphile lana khona abantu abahlakaniphile kodwa izimo zempilo awubi semgwaqweni ngenxa ukuthi uyabhema izimo zempilo ziyakuthatha zikususe la kade ukhona zikubeke kwenye indawo kusasa ngabe yimina ngibe semgwaqweni kungaba ingane yami ibe semgwaqweni wonke umuntu ingane ekuthiwa zifunde ko-Oxford kodwa ngephutha elilodwa ingane itholakala sisemgwaqweni yilokho bengikusho mina sisho ukuthi ngifuna ukukutshena-ke today baba uMsweli uyakuthanda uyezwa baba uMsweli uyakuthanda uyezwa okusho ukuthini na usho ukuthi ekhaya kini bayakuthanda uyezwa omakhelwane bakho bayakuthanda uyezwa esontweni lawo osonta khona bayakuthanda uyezwa wonke umuntu uyakuthanda into esele wena qala imove sifuna umuvi intshe engaka ukhombisa ukuba serious ngempilo yakho
wonke umuntu, abantu bayafuna ukusiza, abantu mabebuka la bafuna ukusiza, kodwa bafuna ukusiza umuntu naye ozobeka phezu kwetafula. Asidingi lutho-ke kakhulu kuwena, sidinga ukuthi mangithi ngo-11 ube la, ubone ube la. Yes, kusasa mangingabanjwanga yilutho, mangungekho umsebenzi ongibambile, mawungekho ngo-11 ngizoba la, kodwa mangibambekile kushuthi kuze kube ngolwesithathu, kodwa definitely ngolwesihlanu futhi ngo-11 kube ngila. Uyayizwa lona, ngizofika lana ngo-11, ngifuna ukuthi ngikuficela i-team yami ngiyificela ukuze sikhulume kahle into yaphambili. Awukwazi uyofunela umuntu usizo umuntu naye ongekho serious. Ngifuna wena ube serious wena, ngoba izinto ongitshele zona zonke beyiphatheka. Ayikho into ongitshele nazo ungitshela manga. Uqala ukungitshela izokuthangi nje ukuthi uzoba khona ongaba khona. Nakho siyasichaza isitori sakho. I-lockdown ekufice ngalo futhi umkhwanazi namaphoyisa akhe bakuvalele ngalo. So ukusho ukuthini na, sasa sizoba la ngalezi sobe sesikhuluma kulunye udaba, khona udaba engifuna silikhulume. Abantu ngiyazi ukuthi bazosupport sasa ngo-11 sibe la, right? Mina bengakusho nje kuze mhlambe kuzobonakala ukuthi ngiyathanda ukuthi ngisizakale, ngoba into engibambe ukucabanga kakhulu baba, kuyangihlupha. Yes. Amanje ngigcine sengiba nemibuzo eminingi ukuthi kahle kahle mina bethiwa angithandeki noma mhlawumbe angithando kaNkulunkulu wethu sangithandi-ke manje. Since le nto yaqala ngishonele ingane yami nginayo endlini, ingqondo yami manje ayikaze yaba right. Ngesikhathi kushona ingane yakho wawunoba nendlini? Ngangilele nayo nengane kasisizuthu. Wena kuphela omdala? Wahlala isikhathi esingakanani nayo nje ingakathathwa i-emotional event? Ayizange ngizithathe. Kwenzekani la? Usisi wangiqashela imoto ngaphuma nayo mina ngiyiphethe. Isisho nini? Manje kuhambe into ingihlukumeza njalo. Kanti ingane mina ngiyithanda ingane baba. Uyayithanda ingane? Ngoba yasise yakhuliswa yimina ngingakayitholi le yami. Uminathi behlala nami. Aze ukuthi mina uma wakhe. Ngase ngithole yami engayithola 9 months baba, kodwa kuhlala isonto. Wahlala nayo isonto. Ngesikhathi uyithatha useseqashela imoto nani yakuphi? Sasemabovini siwe Transcorp. Nanisuke eTranscorp nimbabomvini? Uyibambe uyigonile? Uhamba ngemoto? Niyisaphi niyemoshwari? Sasekhaya yothu. Mana. Usuka naye ekhaya straight ushonile namhlanje, washona namuhla? Yasona emqashweni, sasiqashile lapho. Yes. Ekuthoba ngangazi noma mhlambe ngangikwazi ukuthi ngihlaziye amaphupho, angangizobona ukuthi mhlambe lento isho ukuthi ingane yami izoshona. Ngabonisa qala before kwenzeke. Yes. Ngoba ngaphupha kuyisonto ekuseni ngo-6. Ngiphuphe ngathi umhlaba uyabhubha, kodwa kwaqala kwaqhamuka ife elimhlophe ngala, elimhlophe qwa, linebala lilodwa elibovu, ngala qhamuka elimnyama. Aza kanje athi mehlangana phana nendawo kwavele kwaqhuma umbane owahlakaza umhlaba. Lapho kuleyo ndawo leyo ngangibona abelungu namandiya kuphela. Bese kuzoba usisi wami lo esasimethe kanye ngoba wabeletha ngoJanuary yena mina ngabeletha ngoFebruary. Siyalamana futhi sihlukaniso umfana kuphela. Yes. Ngibona la thina sodwa nje kulo mhlaba njengoba ubhubha qede kwanetha kwaba namanzi angcolile nje.
Ungathi siyangike sibaleka sithathe ingane zethu sibaleke ephupheni ngesikhathi kwenzeka loo nto ngingathi ngiyabaleka kanti sengiphendukile ngiyabhayela ingane sengishiye ngangemuva isingene kumina emhlane ngivuse ingane kasisi sithi mamncane vusa kahle ingane ngivuse ingane sihlale usuku lonke langesonto ngomsomluko iy'ntathu ngabo 2 ke ushayo 3 la yashona khona phuma komphefumulo wayo ngathuka kanti uma ngithuka ngavuka engazi ukuthi khona uthe nje vuka uthathe ingane ngavuka ngayithatha ngayibuka esikhundleni sokuba ngiyithathe ngiyilethe ebeleni cha ngizange ngiyilethe ngayithatha ngayibuka kanti uma ngiyixukuza inyakazi ngabona la kwase kuvuka ingane kasisi eyifaka isandla la yakhala kade uphupha uma uvuka isimo sinjengoba kade uphupha-ke manje cha kade ngiphupha ingane Isa-right, yes. isaphila isanami lokuphela kade isila esikhala yes ikhala ngale ngemuva ngavuka ngayithatha ngayithulisa sahlala usuku lonke langesonto ngaxoxela umakhelwane nje kancane nakhona amahalathi la ngamxoxela konke lonke yes ngamxoxela kancane abese ngathuka emveni kwalapho salala ngesonto silalela ukuthi kusokuba umsomluko yes kwase waba umsomluko njengoba umsomluko kwangaze kwakhanya kwasayofika kwabo 3 intathu kwawo-2 kwawo 3 la engezwa khona uphuma umphefumulo wayo ngathuka mayishona kuyavuka-ke ekuseni subikela-ke usisi manje usisi ngiqashe naye la noma akekho usisi waye endlini yababengane yakhe Oh, yes. bambiza ngaso sikhathi oh yes kodwa akazobheka weza waseqasha-ke imoto kusisi yebo ekuseni maqasha imoto-ke ngoba wathi mayethi ufonela kumasingcwabisane wakhe kwathiwa ingane isancane nesonto angebe khona ukuzoyilanda wafuna ukuthi manje athathe le moto wena ingane uyikhona yebo kiwe ekhaya khona kwathi ngithathe kanje ukusuka eKranskop neGreytown sekhansikapho emabomvini yes yonke le ndlela ingane uyigonile iyafika-ke ekhaya iyathunwa-ke ngalo usuku ingane emfana ingane entombazane entombazane emva kwalokho ubaba wehleze sifonela njalo ekuseni uthi mayefona ngikwazanga ukumtshela wazatshela yibona usisi benoma ngoba bafonela uma bathi akuyeze wathi mayeze uma wafika khona emqashweni ngoba sihlala endaweni engathi endaweni eyodwa kodwa hhayi amarumu awodwa hamba i-distance uma uyendlini yoma uma uyendlini yabo benganasiphinde futhi uhambe i-distance okunaleyo kade siqashelwe usisi wayiqashelwe mina ney'ngane zakhe ngoba iy'ngane zakhe zayifunda e-Transport manje ngidinga nje ngoba mhlawumbe ngathi mhlawumbe wathola ingane engahlelile or something just ngiphi nje uyithandeni nayo ufuna ingane nje ufuna umuntu nje ozokunika ingane uyikhulise ngikhona ukuthi ngibe okay yazi ukuthi asenze njani manje ngolesi ngoba lesimo sinje mkhulu lesimo sinje afika my ikhadi ngiphathele ntombi
uvuleke idatha lakho sila Mr Price Home. Into esizoyenza manje sifuna ukubulala lama borders, ngithina social borders. Sifuna ukubulala ama border manje ukuthi hayi khona ohlala emgwaqweni, khona ohlala kumasabhabhu, khona ohlala ekhaya, khona ohlala elokishini, khona ohlala emjondolo. Into esizoyenza nguMangubane isitori sakhe nizwile nisazosiza usilalele kahle ngendlela esibhlungu ngakhona. Lesi story lesi sikaMangubane ubungeke usilalele kahle sisemgwaqweni. Lesi story sifuna usilalele usekhaya uhleli ngabe sothu umlilo, ngabe sihleli kosofa noma hleli ecansini, ngabe hleli esicishe. Kufanele ngabe sisilalela lapho isitori sikaMangubane. Kodwa ngoba isimo sinje ulapha emgwaqweni, into esibuka ukuthi asiyenze kwamanje, sizongena la simthengele into zokugcoba zokugeza, into oqala lo nje angazi ugeza uhafu yabo banqamula yabo. Kodwa into esiyenza manje songena la sithenga amathawula, sithenga into zokugcoba, mhlawumbe sithengele netrol bese siyala kwa sport. Ubufaka into esa sport lento ahamba ngoshunwana, singene la kwa Mr Price Sport sithenge izinto esama-trick suit anesi ngama-sport kanje, sihambe siyofuna indawo okugeza. Sokhokha lo madlana le angene ageze agcobe abe muhle afake inkubo ezinhle bese phatha into zakhe bese buyela lapha endaweni yakhe. Bese kusasa sizokhuluma naye esemuhle kodwa evuka lapha kuze mhlambe akwazi na ukuyibona ukuthi hayi akusafanele ngibe la yabo. Iyona ndlela esokwenza ngayo. Asizothatha nje ibhakede, ngizothatha ekhadini lami asingene la ngaphakathi siyobheka into zokugeza, siyobheka amathawula siyobheka amathawula. Niyaphila sikhona siyobheka amathawula la letro yona nto yona nto sambayo into siyifunayo. Funa lapha uyibona ukuthi akusafanele uhlale lapha. Uzoyibona uzongitshela mangubona hayi manje le nto zami. Ubani ozongisiza la welokhozi ngoba leli thimba lami manje welokhozi ubani ozongisiza la? Hayi ndlula Boza lokhu za. Langzazi phela umuntu wesilisa nje nento zokugeza. Mathawula kazi. Sanibona. Siyaphila. Ungangena evidweni yami. Ngifuna into zokugeza. Ithawula, ithawula nento zokugcoba. Bengasithethise ke la kwa Mr Price. Ukuthi sihamba ngevideo, sihamba ngeproject. Hayi ngeke kuveze na ubheka le. Ngeke beze bekubona, ungasibuki. Funa lincane lokugeza nelikhudlwana. Khona ezohlupheka makufuna ukuthi ashintshe indawo yokuhlala. Yazi ngifuna ukumfaka enkingeni. Umtholele limhlophe. Yes. Okay. All right. Nakya. Ngifuna ukumshala ingqondo. Yamtholele leli elogeza ngithi logeza le. Yes, phatha kanje. Mphathele lokubhinca. Limhlophe. Ngifuna umshaya ingqondo. Ngifuna umshaya ingqondo aphume la. Yes, dokugcoba sisi. Ngathi uhlala emgwaqweni. Ngifuna aphume emgwaqweni. Ngifuna emgwaqweni. Uzoyisholo wena phatha into zakho. Yobona mehlo ukuthi akukho kucoba la. Uyazi sisa ngibhekela ini ke. Ngifuna mayiselala kube khona yini okuyigawa yini gawunwani. Ya uzo itro ne gown yini. Mfakela ipijama. Nakho size. Nakho. Yakumhlobo umkhipha ingqondo. Lo. Awumtholele. Midyam khona ngani. Small. Ukhona small. Funa uphume kule nto yakho. Okay.
Okay, awuthiki through sis. Through. Kade ekhanya khona ezobonga ukuthi uhlala kwakhe lapha. Siyamkweletisa. Breaking social borders, angithi? Yeah. Nakia, yes. No, you're nem top. Tete umuntu wesifazane ke asa. Yi. Hayi eh. Hayi nansi. Angifuna ukuthi sasa sifike. Sifuna kusasini thatha into yakho. Yeah. Akukho lokho kuyinsipho sokube sikuthengwe nya. Okay. Okay. Asami siyokhokha. Nakia, siyabonga sisi. Thank you. Yeah. Hayi vele ula. Usendololwane. Ula indololwane. Sambe. Samse siyokhokha man. Nakia. Manje zimhlophe kakhulu. Ubufuna kungathi ngaba branyanyana. Bona manje branyanyana. Okay. Yeah. Yethu angithi senza lokhu kuthiwa lento le yokuhlukana kuthiwa khona ohlala emgwaqweni khona ohlala nake ke izwe le sisikhokhele boss ngizonto nakhya unjani uphila yeah Usize uphele noma njani? Vele usize ayiwona so small. Thatha small. Solo kancane. Kancane. Sigcina sifikile. Okay. Angithi mhlambe uma enento azoyivaluation, nento azoyigada. Ikhona into. Khona ukuthinte kunento. Ikhadi. Liphi ikhadi? Nani. Maye nento umuntu azoyigada. Azoyivaluation. Mhlambe kancane. Nathi senza eyethu le asinikezwanga udokotela asinikezwanga umuntu. Nje nathi siyacabangela nje ukuthi mhlambe sesusuka la mhlambe simple la kwa sport to track suit something bese siyasuka lapho ke manje sesiyogeza bese yaqhoka bese siyabuyela endani yakhe simshiye khona sibona nekusasa project yangempela. Siyabonga kakhulu abantu base South Africa, sibonga abantu base Africa usenze umuhle enwenza ngoba ukuthola wathi uJesu khona izwe lakho linyo uJesu wathi imve yodwa emveni ezo100 makulahleke yodwa umelusi uyishiye ezo99 ayofune yodwa Mike wayithola kuvele kube inhlokome ekhaya kujatshula indoda nawo lahleke yathi kathi sihambile idle emgqonyeni idlodakeni wathi mayibuya ubabuwayo wavele wayenzela idili likamkhipheni kwajabula wonke umuntu yakwazeka lenenye lesekhaya yathi awu umuntu okade ehambe walahla yonke into manje mayisefika usemkhulu cha kwathiwa ukufika kwalomphefumulo ikhona okukhulu kakhulu kunayo yonke into ekhona nana ke njengoba behleli lapha emgwaqweni masingatholo yedwa nje agcina ekhaya mayifika ekhaya enza into ephilayo abe ilunga lefamily mayeqeda kuba ilunga lefamily bese bayilunga lomphakathi acontribute emphakathini uNkulunkulu uyodunyiswa ngaye kuphela tu yilokho nje akukuningi kakhulu oyedwa one at a time ashaye lutho uthe 1035 okay khona mtefize futhi dot usemntazana
Yeah. Okay. Phatha into yakho. Thank you. Siyabonga kakhulu. Asambeke siphuma ngapha. Okay. Asambe sewa sport ke manje. Sesiyothenga ezokugqoka ke manje. Hamba manje. Ubalulekile. Yes? Yeah. Ngifuna ukutshela ukuthi ubalulekile. Inhliziyo yakhe imhlophe njengalezi impahla. Yes? Yeah. Yes. Ubalulekile. Lolu thando nalo sifuna uluse ekhaya kini usisi bakho bonke bathande usisi bakho uluse emphakathini bese uthi ke egcineni sesiyothola ke ingane oyoyithola ingane ozohlala nayo noma ngabe yiphi siyongena lapha sithenge ozogqoka usuzwa yogeza yamhle Ish, ukuthi angazi lapha kungenwa ngesikhathi kukhona lapha la kugezwa khona. hayi awuzugeza lapha endaneni uzogeza weyami indawo hayi lapha Ukubeka. hayi ungabeka sibika la yini oh akya hey lokhu uyaphila ongqokusela lusisi abe ongqokusela yena ufuna into kanjani hey kanje yabo nje begqoka kanje hey kanje kodwa ezintsha namhlanje wakhomba kumnyama ke manje kulungile ngoba ngiyazi uyena osekhomba kumnyama ufuna ublack ngakuxolela phela mawuthatha ublack la ngizokuxolela kombi colors sokumusaya owayibona zakhe thatha ntombi size small helmet athi small lapha kwenye Noma umaroni. Nayo. oy inhle futhi leyo Impela. Small. Siyaliwa. onaso skikho Siyaliwa. stronger with every step ngiyasithanda lesi lokhuzi ngiyasithanda lesi Yeah. yes stronger with every uzomenela as small small yeah uthatha qhawe yeah Ushela le uthathele. le saze fishane Yeah, ndasiba madonke. smaller yes uyazini awuthola amasokisi namanteki nalaphezulu amakheni Kodwa ngithole ke nakho lokho. Ubra. what brown bheka lokho kwenu Alright. lokho color wena le okay wena color le awuya makhala wena khona le Leyo ngempela lengane. work on yourself for yourself hey nakho okunye okuyivestana khona into Yeah. khona small engiwufunayo la kubhalwe lokhuzi angithi uyakwazi ukufunda Yeah. wagcina abantu konke esikoleni wagcina Nginaso. kwa6 akunalutho Work on yourself for Nakuya? yourself. ayifunde kakhulu Work on yourself for yourself. awuyithandile Ngethanda. awumtholele mfowethu small lapha iwona small small hayi kodwa ngayigqoka asambe nayo lokhu asambe nayo yeah asambe nayo usaba
Ungibuyela ngapha emnyango kodwa ncane. Cha usazophila kuhle phela. Iyavina lesakho lezi ey'phethe. Niyaphinda? Siyaphila. Eyi asimbhekele amasokisi manje namateki. Nazi i-project, sikuyi-project. Manje ukutholile lokho kwangaphansi underwear? Ufuna uyithathe phela underwear ezinjani manje? Mase uthatha amateki namasokisi. Hayi, thatha amateki nje amahle. Ukusayizi bani lokhu ufaka lapho? 5. Kushuthi wena usebenzi wena. Hawu uthi sila ekhaya? Ngathi 7 omncane onganginela lo. Oh, hayi. Hayi shaya Lo sis. onganginela. Manje nami kuyi-project la. 3. Thank you. Sibonga kakhulu. Ukuthatha isithombe. Hawu lokhuza. Hayi welokhuza ipakethe. Ungikhipha kwi-project nandi nje iphakethe. Thank you. Siyabonga. Now. I want 5 lo. Now 5 from. Ngayifika-ke ngoba babe thathini mani la. Nayindawo Yokuhlala. ulongifisa. Hamba ulifethe nje. Futhi usefuna manje ube yiphoyisa uzolala ungalele manje ugadile. Indaba yokususha uzovuka uneteke lot wadayisa phela igenge yakho. Manje uzoyigada kanjani izimpahla? Uyogadaza thisa ngiyibophe lo plastic amoyibeka. Kumalumelo wasesitolo. Isibanga ngaphansi kwethu. Ngishayela lomlamo ngapha. Ngoba lapha no Bazoyintshontsha ngizabe intshontsha lezi ey'ncane nje. Lezi-ke hey yes. Lon phela. Hayi sekulungile. Sekulungile. Sambeke. Thatha underwear then let's go. Amasokisi lokho. Awukhawunti angithi. Yeah. Isibangu kwamasokisi. Umbhekele amasokisi phela. Awukhawunti angithi. Injani le? Yeah. Manje sengibuka namateke sezomesha amateke. Alright. Oh, okay. Okay. Right. Lezi zinto zenu uyazazi lezi zinto zenu enifunayo. Asamsopha ama underwear sekelo. Sekufuneka lensizwe awuzezazi lensizwe. Ayonke izinto lezi. Ngifuna zonke lezi zinto iqeqeqeni. Awuthatha ngapha amaphela. Hayi uyawelokhuza. Angithi siyobheka ama underwears apha. Oh, okay. Isigqoko ngicela ngizofihla ngasekhaya. Oh, kunani kanti la ekhanda? No. Hayi, kulungile. Lungile leli khanda le. Sazolibona udaba laleli khanda. Hayi baba uyakholana ezansi nalokho brush. Lokho angezansi kuphi ba? Aninakho la. Oh, sohambe siyokucinga kwesinye isitolo futhi. Sewindami Ewindami. clothing nganawo. Okay, asikhokheni ke la. Bese ke bese siyofuna ke sekushoda lokho ke manje uncane.
ngisha ngapha. Okay. Sanina. Niyaphila? Siyaphila. Siphile. Isikhwama siyasifaka? Yebo yebo sisi. Indaba wasilokhu utsikiza ngikwenzekeni mina. Ngiyajabula. Ngiyajabula. Bonga nabo abantu base-South Africa. Hamba. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu. Usene-lockdown? Ne-lockdown kubambeni. Khulumela phansi. Uzolunga ntombi. Uzolunga. Hayibo baba nginika imali. Siningi imali. Njani? Siningi imali. Imali nabona. Ngibona ukuthi ke 2000 1000 2000 zero. 2000. Hayibo. 2000. 2300 manje. 2300. Iqiniso lakho ngathi ube neqiniso kuthini? Nathi siwenza iqiniso lelo. Manje iqiniso wenza iqiniso. Siwenza iqiniso. Ngizothusa. Ngithi ngizothusa sebenza. Sengiphinde ngaphumela inyesini. Uphumile kanjani? Kanjalo kade ngidla amakhekhe qaphukile linyesini. Abenjani lamakhekhe ubuwadlana? Beqonile. Beqine? Sleep siyazimela ngasesiphini. You sleep? Yeah. No, I'm fine. I'm fine, sis. Siyabonga kakhulu. Siyabonga. Yeah, Africa, my continent, the least we can do. Okuncane nje kulingana nathi sizoqala la. Sesiqalile siyamsebenza, simsebenza ndawonye. Yonke into ephuze ebhakedeni ayiphelele ezini izokwenza umehluko ngoba sizomqala la lezi uzoyiqoka khona la hleli khona. Azizukumsusa. Kodwa nje sizolokhu siza nje azayibona ukuthi akusafanele sifuna kube uyena obona ukuthi akusafanele bese siyayiqala ke process sizoqala ke iqala indaba ye rehab nobani before aye ekhaya or sizoqala ekhaya ahlangane nefamily bese buyeza kwe rehab yabo ufuna siyenze kanjalo kodwa nje kwamanje sazohamba siyogeza sobheka la kulezi ama BNB geze kahle abe muhle abone ukuthi hey ngisazokwazi ukulala le subsidy le emzini emisha kuMo Road no yena uzosho how was lokhozi thank you Sabo thank you so much Sabo kakhulu thank you Phathi kwama zakho lezi nanzi ezinye to cross Siyabonga kakhulu. Siyabonga. No sokuthenga la sothenga khona lezi izinto ezise. Uthonda into zakho lapho. Siyabonga. Uhlekani? Usefileke insini kusebongwe. Usefileke insini. Mfowethu. Usefile insini. Uhlekani? Hayi. Ka ngasikhiphe kuma subsidy akho uzohamba ohlala khona
kodwa mawusukhombisa ukuthi ngempela you are serious hayi ngiyabona no iqiniso lakho liyamenza umuntu afuna ukuhamba mo asambe siye lapha sobheke eWindermere bese siya lapha ya bese ke no angithi sofike sithe ngakho lapha eWindermere bese ke sehla ya Africa My Continent siyawuvala ulive manje sovula mase sithole lesa sitolo sithenga lezi zinto ezincane siphinde siyovula futhi siuvale bese siyovula eseyogeza siphinde sinivulele esegqokileke semuhle senikhuluma naye uma mbomvu eseshintshile all together simbuyisele endaweni yakhe hayi yeke induna sobe sikhuluma nganduna thank you so much hayi inhlobo yakho cha uyabona ke manje sesiyobheka siyofuna ngiyaphila thank you sesiyofuna ama-underwears la into zokugeza bese ke manje ke lamamoli babe bengafuni amakhamera siyantshontsha la we are stealing la siyastrola sifuna sekwa-clicks sibheke lapha sibheke lapha step right sanibona ziphi lezi zinto lezi Lokhuza Lokhuza ubani uzosisiza konje woza ngapha Lokhuza xa ubachaze ngalibabaleka woza ngapha hayi vala woza uzosisiza phela Lokhuza Lokhuza hawu cha kunjani siyaphila Ngijabula ukubona. Siyaphila. Yaphila sis. Kunjani? Ubani uzosisiza lesitolo? Lokhuza. Uzosisiza Lokhuza. Ngiyaphela. Ngicela ungithathela lo. Umbhekele lezi ngubo zenu. Maphensi. Fake nama-panty line and stuff. Oh yeah, so And now? that Okay, umthathele ke sis. Yes. No. Senzela ukuthi cishe ngasho imbali ufeze ufuna ukukhuluma cha sekusele khona sesihamba siyothenga into zokugcoba zokugeza ezokugcoba hawu ninjani khawu ngiyaphila hawu siyaxolisa khawu siyaxolisa Africa My Continent siyaxolisa kakhulu sesiphinde sabuya kungabe isikhathi sini anginalo kushiwashi awuthi ngone isikhathi bona hawu seku-14:39 funa-ke ukuthi senze wena ubona lo live manje khona omunye ulive wokuqala siwenzile owesibili sawenza kwa-Mr Price owesithathu sawenza kwa-Mr Price Sport owesine sawenza la eDevonport siwenze eDevonport
la singene khona kwa Mr Price wathiwa-ke eyinana kuvumelekile ngicabanga ukuthi lona uka-4 ngane uka-4 uka-5 sesenzela ukuthi-ke khona uzoyilandela kahle ungathi ukuthi benzani labo Lokhuza sengibuyile Lokhuza buya phela la u-active kakhulu mana la awubheke uyocasha uyancane ukuthi ekhabe kubona hayi ubani lo Imina saka mfiki. Namhlanje imali athi sizokhuluma indaba yakho. Okay, into esiyenzayo ke manje sizokhuluma noMangubane. Ufuna ukubona ukuthi usefana yini nalo yaMangubane. Bese ke sikwazi ukuthi laba khona ubhuti insizwe ethe angibathengele zinko bathengele drink siyibeke la ukwazi ukuthi nabo bebambe ngoba namhlanje. Ake sibone ukuthi seyena lo yaMangubane esisukeni. Atele mkuu. Sasa uyena lo ya ateni mbona. Ngina nimazi Mangubane. Nina manga nina animazi Mangubane. Wathi mbo stronger with every step. Kusa uyena Mangubane lo ya. Awuhambe Mangubane ushaya step kula sibone. Ngikose mabomvini. Umuzi wakho Mangubane soke sibonke sisazongeneka niyabona Mangubane ngikushela nimgomo anisakazi ukuthanyela namabala kube kuhle ngibongeleni Mangubane zakho zonke Mangubane awutshela abantu base-South Africa khuluma nabo abantu base-South Africa baxoxele ukuthi uMangubane lo kade egqokile embona egqoke impahla engekho right kodwa manje seshibaba seshibile ayile bosabona kufanele ngicele la kodwa ngizongena isimo siyabona step by step khona ngiyabonga singikhulekele ekhaya nobonke abathanda bakho singikhulekele step by step manje uthi ayisakufanele le akumele ngiyala kuflethile manje awuthi izinto abasithume zona ozakwini lezi zinto zoyibeka ngicelela ngokuthi awuthembele eyithi gang okay asenze endlini akhe asiqale siyibeke la okwamanje isithunywe sona athi akumuntu besithunywe naka sibeke labana yes asithathe lezi zinto basithume zona yebo I look at that's all right. Ekhaya manje
Sithandaze lokho. Ngani-ke lokhu singaba khuluma nabantu base-South Africa sesiyahamba manje sibonana kusasa ngo-11 masingabonana kusasa ngo-11 sibonana ngolwesithathu ngo-11 ngo-11 sesenyeni sibonana nje sizoba la kodwa kuthiwa i-Friday ngo-11 ibe ngaphandle bangiphethe omnye umsebenzi ma ngingafikanga kusho ukuthi ngizofika next day khuluma nabantu base-South Africa ukhuluma batshele ithemba lisekhona khona ukusebenza or before you go into esesiyilungisa nawe manje silungisa indlela yokuthi before siye kwi-rehab siqala ekhaya emabunzini bese-ke siya ngaphambi kokuba ngiye kwi-rehab bengicela ngiye ekhaya abese ngiyabuya-ke ekhaya ngiye kwi-rehab mase ngicelile ukuthi ngiye ekhaya ngizothatha ukubonga kumina nonke la-South Africa ngicela niqhube njalo ningixhase kuze kusekugcineni kokuba ngiyasizakala ngoba ithemba lona lisekhona ngiyacela nabakhulu abangibayeli nami kabusha ngibe ingane kwazi ukulima izingane esikoleni neminyaka na-27 years esikoleni uthe wagcina kwabanye grade 8 ana usengabuyela esikoleni ayi ngathi leyo awuyiswa esikole i-maths ibalo uyazazi ngiyazazi kakhulu uyazazi kakhulu nje kuthena sifunde kade ngisithanda futhi ngikwazi ukusenza ngoba uthisha wami wayengithatha eklasini lami afike cela uthisha we-maths ake sinike i-assessment nangikhona asithumele uthisha we-maths noma singadonsa ube live noma sifika kusasa bese-ke umbuzo akuphendule sibone ukuthi ikhona ama-assessment siwenzana sothi sifaka ku-rehab iyobe iqinile into yethu ngiyabonga kakhulu South Africa ngiyabonga Africa ngiyabonga wonke umuntu ofaka isandla ngiyabonga uzothatha iy'mpahla zakhe ayicelele lapha aphinde alalela uzongitshela kusasa ukuthi usafisa noma lapha thank you